Asagu njengojujum. Yabo sinifo fan baning. Akusi video emjolwana le. I am joining outside. Oh, I see that chat. Le ka bani konje lo mfana lo? Azugwaba imali. Elizabeth nabafana abadala. Futhi uyazosenza uchaso. Wenzani ucabanga? Usemsebenzini. Aw, now awuna timing. Ngakotela umuntu evele esemsebenzini. Hayi awuna timing sis. Mina ndehlenga phela. Ehle kuthi kwateni? Angibona ngidehlenga. Awuna timing sis. Awumkwatela umuntu uma esemsebenzini ngeke ibe na effects. Bemene ngikwathela mayisenzi. Yeah, mele ukwatha umuntu esendlini ezoza ukuthi manje usemsebenzini nje uzotshe ingqondo yakhe ethi let me focus emsebenzini wami and then akhohlwe ukuthi ukwatile. What's up? Bakithi. Okay, usine wathini? Hayi hasemhlophe nje kuphela. That's sweet. Ngithini? Thani nosibaro muhle. Anjengoba ngamile ngisemazweni. Ngicela wazi ngiyakuthanda ngani yabantu. Uyaphikisana ukuthi mina mama ngabe kungaphuma ingoma entsha la bese mina ngiloko ngiyicula ngibheda ama lyrics nawe ungayazi kanjalo uyaphika. Cha, ngiyabuza uyaphikani. Yeah. Namanga. Inkinga phela ngathi ngafuna ngakubuza phela mangihlezi ngizwa wena ucula ngazi ngilalele mina. Unamanga ngoba icwa nje ngami ngangibuza ukuthi kanti nabagezi ukuthi support ucule nje ngami. Lokho ngiyakwazi. Ungathini mangathi nje le ngoma le ethi ithini konje? Ithini le ngoma kade lo ngicule nzulu? Hayi ngiqala izolo kuyicula. Le ethi kanjena iphutha likumuntu dali sifunda ngamaphutha emhlabeni. Ukuthi ngiyazi usuzonaka manje. Kodwa mina ingoma eziningi ngicula ngendlela yami. Hayi leyo phela ilula le ayifani nalezi zingi. Ilula. Mina wabuya esikoleni ngikhohlwa usuka lapho uthini kasuswa. Awu, yakhumbula ngize ngithi kwena, hawu, ngiqeda kuzwa le ngoma kaMashela le ethi kanjena. Uthini inkombe le ethi kanjena, wena uyimbali awusuka madoda. Yes. Angizakhumbula mina ngangithinga ngithi wena uyimbali weswela madoda. Kanti ngize ngifunde ama lyrics uthi hayi uthiwa wena uyimbali awusuka madoda. Wena uyimbali uzoqhaza ngazi kanjani. Bese nje mina nje ngishamza ama lyrics ngiyamesa up. Ngicela imba yakho. No. Ngikhuluma nalabantu enginabo la ku-live. Hawu, uku-live wena? Kumele ngihlekise mayini ngaphosta usithembiso uzobona esepostinga. Yo sabawela uke Small Street. Kanjani? Ngifike ngithenga amakhavela awu-18. Yezwana. Ngifike ngithenga amakhavela awu-18 bese ngehla ngekhaya ngiyowadayisa. Ngibe nemali. Ori how kodwa sinelutho online endlini. Guys ngiyadayisa. Abakhombisi. Nesdina. Awunesdina.
When are you coming to Genre for cocktail in the house for you? I'm flattered. I'll pass by. Konje, where is Genre? So I can just pass by. Where is it? I'll pass by. No name is my dad. Ngiyaphila kunjani? Hayi boy, Bokezwe. Angithi ngangisebenza ngithi. Yes. So mangisebenza mina. I'll pass by, Jim. Yeah? Nglalela. Umphathi wami ne. Umphathi wami lapho ngisebenza khona. Ngithe ngihambile. So kwenzeka Saturday ngicoma yabo. Ngiyipostile. Ngangiphendula mina wadelete my message. Ngirong mina. Ungamphenduli? Angikaze ngingene ngisho message lakwazi ngafuna ngibona mangidreke screen lapha ezantsi. No. Uthi uthe update ngangasithola isikhathi sokuphendula umphendula. Base ngithe ngibuyela kuyise ngithi usiwadilithela message. Konjuke wathi ufice wadelete ngabe ngayithulela kimi. No, wrong. What you can do ngafaka nje question mark ukuthi what were you saying? That will be today around that will be today. I'm not sure about time. Ulokhuzana faka ama question mark ngumbuzo ukuthi bethini. Oh my God. Ma. That makes me love you more. What? What makes you love more? Angibazi bakhuluma ngani. Yo, khona uma kade ngiyibuka ebusuku. I-right, inkinga. Khona off. Ngikhumbule le gang yase-West ke manje. Ngikhumbule le gang yase-West odwa noSithembiso. Ngikhumbule le gang yase-West. Manje angazi ngoba wena uma bad terms. Angazi. Wazi wasalisa sabem. Guys, nami ngihlezi ngibukudla la ku TikTok, nami ngilambile. Sawubona siyabonga njani? Usanele. Wawahlala nomuntu odla ukudla kushisa. Mawuselokhu uyajuluka. Ekufaka umoyeni bese faka umoya. Uselambile umsuyiphuthuma. Hayi. Kusuke kukodwa kusuke kwenzeka usuyilambile umsuyiphuthuma. Manje ukudla kona kuwumthetho ukuthi adle. Nami kodwa ngiyayenza leyo nto uma ngiphuthuma. Thola ngizofudumeza ukudla ngithi uyabona ukuthi mina ngifaka isikhathi langana ama-grave. Nginenkinga la endlini guys uma ithama ave uthethela ugesi ngathi khona lapha indawo kube mfoni lekuthiwa akawukhokhele yena. Ve. No, kanjani? Buthola ukuthi akangeni nje sidalo ekudleni kwami muze sethi kanti uyakupheka ndo lento ekudumeza ngale kanti uyayipheka yini. Ayiphutha likumuntu dalo. Hey, wasani ngicela uze la i-compliment.
ingane yakwethu waze wamuhle umlomo ngathi uphaqa be-SPCC. Woo! Hayi kulungile wezulu, kulungile bageka bakusho wena. Hayibo. Uzulu yedene. Awuzulu angeyisa linda kuphole bese siyadla kuyashisa nje. Hey, ngilambile mina belokuzane ngeke ngiqaye ngilambile ngiqibani? Ngiqaqi. Hey, ngeke futhi ngilambile mina. Yapha. Ngekulunga. Hayi kuze kusebenze kanjalo. Ayiphutha likumuntu dali sifunda ngamaphutha emhlabeni. Yeah, kunjani Bhungane? Excuse. Ngiyaphola. Ngwana sa restaurant kufika sekubanda kumina. Kufika sekubanda. Kufika sekubanda e-restaurant. Uyaphephesa uyajulwa ngapha uyacula kuningi. Kodwa ngikwenza konke. Ngikwenza konke kusalayo. Noko siyawufaka siyawukhipha kunjani lapha. Hayi. Khala kusizi. Kwahlula imbuzi. Yazi omunye ubhuti uthenze lo sendeke imbuzi ukuthi unjani. Sewukhala ngithemba ngiyaphila bafethu bathi hawu siyaphila lo munye hawo khala kusizi kwahlula ijiji leyo nto ngisayicabanga sengihambile ukuthi hayibo kanjani manje uyamultitaska ayiphutha likumuntu dali sikwenza hayibo nakho-ke sengimosha ama-lyrics niyangazi-ke nani la kuthiwa ama-lyrics akuve angazi hayi kodwa yakhala ngibona ngami abroke si-broke thina sinamanga yawo beqinisile umfethu lehluleka likhala lizeleka agqumalayo iyala negqumalayo gqumalayo iyala negqumalayo igqumalayo iyala negqumalayo igqumalayo iyala negqumalayo athi le ntombi ayifuni gqumalayo iyala negqumalayo yebo ingane zala ePitoli kahle kahle ifunda ama-hour mangaki esikoleni kahle nje ngoba nango-9 uhlangana ingane isaye esikoleni uba isikhathi mayisane lapho uba isikhathi ngisazi 143 sekukhona seyiphumile kodwa ngo-9 khona ingane ebiyongena so 9 10 11 12 1 funda 5 shothi nje inkinga ise-KZN inkinga ise-KZN sengibone kahle la igoni nango-10 hlangana ingane isaya esikoleni konje wathi emzini uzala abantwana abangaki abantu igqumalayo iyala negqumalayo gqumalayo iyala negqumalayo igqumalayo iyala negqumalayo yazi le coke yami kuyanje ngiyithele edlasini rongo bayaphapha la TikTok 2 abantu kazi unti kahle yini ngoba umuntu mayethi izinti noma abantu so efanele kumbheka ukuthi ukhombani sometimes bantu izinti oh shuthi yimlonga ngena siqi phakathi kaze ungena nesithini yini ngenzeni angiveli lapho noma usukumile nje ya bengibizela phela ukuthi ngisafuna
befanele ungibuza usephansi ukuthi uyavelani lana bese ngiyacheck-a mina ukuthi uzovelani. Awule ntombazane. Awule ntombazane. Ngithe ngifonele. Ubala amatata nje uyangilaya. Wena ubonzani uqina uzenza urambo? Kusazoba wesi, ngisazophuma nami ngikushiye, ngisazoba wesi. Usuqalile. No, Bani uzobuya likonje? Ngibuya khona manje nje ngiyabuya khona manje. Yazi mangithi ngimkhumbule ngempela. Yakhumbula ngalelanga leliya. Ngabe imkhumbulo kodwa yabona difference. Musufuna ukungilinga sisi. Cha ngiyasho ayizala kunemnqonqesonto ne. Yeah. Ngangivele ngikhumbule vele. Enayizolo ngimbonile kodwa hayi ngale ndlela ngibengifisa. Ngibuza ubuya ngimusule ngitshele lesithula lezelayo. Sisimsa. Ngiyadla ngizobuya ngobabe. Uphi lo wageni womsuthu owuhlala naye last year? Ngobeni? Idatha lami iphela ngo-5. I-razor angazi noma nginayo after. Noma kaye ngobuya ngithini. Uyakucika ngani manje? Ngani manje? Awu. Awumayelala amalundi intombi yomfana bengizomtshela kanjani. Mama. Kungcono ukuthi ngithule. Yazi ngoma yami? Mayelala amalundi intombi yomfana bengizomtshela kanjani. Ngizalwa nabafana akuvumi ngithule. Akuvumi ngithule. Umntaka mama ngelinye ilanga abayomenza kanjena yothatha uthando lwakhe anike intombazane besimpula inhliziyo. Yini ke lo isho lapho? Hayi. Asijahile asiqhudelani namuntu konke thina esikwenzayo lokho kuvunywa ngamandla ethu. Imizi yobaba. Ngeke usicike kumele ngifeatureishe yazi. Kumele ngishaye ngefeature. Kungcono izovuka. Suthi manje. Suthi. Ahayala amalundi intombi yomfana bengizomtshela kanjani. Sithembiso director. Hello, kunjani yaphila? Ngizalwa nabafana akuvumi ngithule. Akuvumi ngithule. Abayomenza kanjena. Uthatha ulapha anike. Akuvumi ngithule. Umntaka mama ngelinye ilanga abayomenza kanjena. Atsini akuvumi ngithule. Umntaka mama ngelinye ilanga abayomenza kanjena. Uthatha uthando lwakhe anike intombazane besimpula inhliziyo. Izalwa nabafana akuvumi ngithule. Akuvumi ngithule. Akuvumi ngithule. Guys, pho why ningalike live wami? Why ningalike live wami? Yabona nje nento enani phakathi. Thank you, I choose Macala. I choose Lapo. Thank you, Ngama Roses.
Uyabona enhlizweni yami wedala uhlala mahala. Uyabona enhlizweni yami wedala urent style. Uyabona enhlizweni yami wedala uyazenzela uhlala mahala. Khululeka, you are welcome enhlizweni yami. Yo, ini thatha ifoni yami phansi. uTikTok yazi unjani? Noma ngabe uphuza amanzi, as long as kuyi-winery glass baya-restrict bethi uphuza utshwala. So manje mina ngiphuza i-coke and bangibonile ngiyithela futhi baxabene nami sicala i-OOTD. Oh guys, ngikhathele and ngicathulo azikho. Shuthi top from where? Son, the top from where? The top from where? Ngenzi OOTD la. So i-top le eya from where? Top from sitting. Belt from Estradini. Gin from where? From Nazara. West West. Okay. OOTD ngizofaka amate kodwa mangisuka la. So top from Shein, belt from Gwaqeni, jean from Zara, sneakers from Gucci. Yeah. Lena OOTD namhlanje leyo. Bag from LV. Hayibo, athi ngifake le yadukele Louis Vuitton. Ngihambe ngesikoleni. Ucanga bazongihleka sana. Mangifaka ibhande le Louis Vuitton, ucanga bazongihleka. Mafai bana. Le LV. Itu. Oh yeah, ibhande. I mean iduku, shucks, iduku. Ucanga bazongihleka. Ndifam. Yeah, kunjani vele yaphila? What's the outfits of the day? Awu cha kanti njani ngishilo nje bakithi ngathi outfits of the day. Iyo le. Silo nje bakithi. Ngathi nje. Ngirathi angisakwazi. Ngikhona pheze, ngikhona kuthiwa live angisabenzi. Angisabenzi live, ngifaka phela. Ngiyavala nje manje. Ngihamba ngesikoleni. You wanna see mamas? Awu ngeke jean from ento eZara, bande Stradini, top Shein. So khululeka, you are welcome. 1 second, awumfethu ngeke ngiyahamba mina manje. Yaphila futhi. You are welcome enhlizweni yami. Previously on Sisters. If you're what? Omar. Ngeke Previously on Sisters. I love you. I do. Hey guys, bye bye. Ngizongibeka esikoleni. Yeah, my favorite corporate. Bye bye guys, ubona ntambama ngizovula live. Yabo ntambama. Sobe ngila.